Okay, hi guys, welcome to my YouTube channel. If you are new, welcome. If you have been here from day one supporting the girl, I see you, you are noticed, and you are highly appreciated. So I'm in a hurry. Today I'm gonna spend a day with me at church. Obviously, that is why I'm dressed like this. There is a bus that we came with. Yeah, we are at Sun Coast. We are at South Coast, South Coast, yeah. We're at South Coast in a service at a place called BHOBHOYI. So I'm just gonna show you a snippet of the service for today. So let's go. This is the place. This is how the place will actually looking like. That is the church. emazwini esintu athababulali benyathi balalutshwa ngomgqibelo yisabatha amadoda ayesehlenyuka ekhohliwe ukuthi isabatha ethi agadwe lo mkhohli ukuba bangameli besethuvukile sebekhohliwe ukuthi isabatha funa bazotshela isabatha inkonzo yabo bahambe befuna uJesu ukuthi akagadwe lo mkhohli igebengu zingameli bese zithi uvukile isabatha lalahleka bashift usuku lwesabatha ngomadoda ngishimuka zawuzayigcwela ikhaya ayengakawashi ukuthula kokusabatha
Longizwa kancane ku-radio kuthiwa inyanga incedise. Nabantu ababulala abantu babebambe bayogezwa inyanga. Kuthi ayilekelele inyanga. Nanka amadoda ebulela uJesu. Akakayi ngisho enyangeni ukogezwa kodwa sembisa abantu. La lisekhona yini isabatha? Kungayo shift alusuku lweSonto. Kwaze kwaqanjwa igama nesizulu kuthiwa ngcwele ngcwele ngcwele. La shift isabatha. Mawuthi isabatha lusengomgqibelo usho la. Ngoba lelu siko kwabolwa kaJuda. Awunilelelwe kumbula ngelilanga ma abaJuda bemgweba ngaleli sabatha athi uJesu uDavid akadanga izimbo zokuwa ngesabatha bangenziwa nguJesu ukuthula akuveli ukwehlukana kwabantu zingadilekanga imama namanje uyawubona umgidi kababundo uphalele sezokala endaweni kube khona ukwahlukana phakathi kwabantu njengathi kungekhona lutho kuphelile bekuhlekwa nabaphuzile bathi kwakade kwenziwani bukani akuqina kodwa njengoba imoto zingaka njengoba abantu bengaka sezoba khona ukwehlukana phakathi kwabantu. Abanye bathi senze ngento kukhona abantu abanengqondeni abazi ukuthi uma kwenzeka izinto emhlabeni zenziwa ngezinto. Awuthula nashintsha usuku elilodwa lamabutho lamgwaza ohlangothini uJesu waphuma igazi. Bonke ababerapho babona igazi kodwa uJohns umbhaphathizi wabona amanzi ayimfihla amanzi ukuthula makusabathile sizoyobusisa amanzi sizoyobusisa imfihlo into engabonwa ngabantu abuzwa omunye umuntu athi ngingabulawa kanjani ngomuthi bese ngiphiliswa amanzi ingoba amanzi acashile aphuma ohlangothini kaJesu angabonakala. Mawuthanda hambe ohlaba inkukhu unqumela inkukhu bese igazi liyeke liyadilingana eplatini noma esitsheni bese maselidilingene selibanda lelo gazi ulihlakaze ngeminwe uyomtshela ukuthi qhamukeni kodwa into yokuqhamuka lapha amanzi mawuthanda hambe unquma imbuzi igazi lidilingane esitsheni into ezoqhamuka lapho mawuhlaba amanzi angaphansi kwegazi likaJesu. Awuthula ungaka abantu bengawaboni atashile aphilisa inhlanya umprofeti wabamasango abayivumanga into yabo abantu eGoli nasemhlabeni jikelele kodwa wenza ngento ethile ngoba wayephilisa umhlaba ngamanzi aludlala ibhanyeni kaDodi lufaka uthalo ube udokotela alomsizi
baba eceleni. Hayi baba zakhawuleza. Sana bazalwane. Ntusana. Iyagoduka nje kuyolalwa intoni. Siyaqala ungalala. Uma sidonsa 2-3 days isalele. Alo minisha nje sakhuluma ngoJesu umsathane uyalalisa. Ukuthola masabathi. Amen. Ubaba masango wagilima. Kade masango ayitsamisholo. Umuntu ozingelwa amakholwa ngenkaba. Ubaba masango ayalele kuthaki bathi edikatho. Ana adikato. Wathunyelwa inkaba. Rungelwa. Kodwa usho uhlanyela kaMasango. Ore uyo sothwala ihlanyela kaMasango. Amen. Amen. Kanti ngelinye ilanga inkaba izothi ziyomfuna ngaphansi kwesistimela baba bayilomama. Selimtshelile izulu bafuna ukubulala. Ngothanda usheshe usuke. Phakisa usuke. Wathi esuka nje ubaba Masango. Kwehlangana nazo insizwa iphethe inhloko. Sambuza ukuthi awulibona ukuhlala kaMasango kuthiwa liyathanda. Wathi phuthumani ngisuka kulona. Uyoze lihambe. Ukuthola makusabathi. Wayephethe uJesu owayekhala abantu. Ebuzana befundisa onjani uJesu ophethe uMasango ophilisa inhlanya ngoba nathi simemeza uJesu asiphili inhlanya wenza ngani uba khona ukwahlukana phakathi kuma kusulelesha uba khona umehluko phakathi kwabantu umuntu uma esedilima uJesu wagilima wasayigila ngesabatha awuthula awuveli uNkulunkulu ngoba uphilisa abantu ngesabatha wayigilima. Amen. Amen. Khona ezinye izinto okazana ezofika isilahle phambili khona ezinye izinto ezoyithola ngeqoma ifezithini phambi kwenkosi iphila inkosi ithi benzi bokuba mnandi ukuthula makusebenza ukuthula makube ngami manje ke lolu suku lungwele uNkulunkulu insuku ezisithupha wenza yonke imisebenzi wayibuka ukuthi mihle kwakusuku lokwenza ubufakazi uma ubheka ilanga langesonto liyaqwatha libe lihle afane ezinye insuku nasemhlabeni ungathi umhlaba wenye into ilanga langesonto uvela icumu lelithi ngcwele ubungcwele usimakade wethu. Amen. Kufanele masebhobhoyi sikhulume ngomsebenzi kaJesu. uJesu ayishela abantu bakhe kuvela kuJesu. Bonke abaprofita bashiyelwe uJesu. Inkosi yabaprofita kwakuJesu. Athi ngeyilanga angimshiyi nodwa kodwa ngishiya nomoya ongcwele. Ali onko sesiya itha sekuyabanda yeheni ade sibiziwe vele ke esontweni shem ade sibiziwe kuthiwa masizodya wafuna ukungeqela nje wile wavele wasilindela nje lesi siphumo how sis, are you okay?
Ngithi inoni bese ngisho ukuthi uyawathanda amanoni into ezokhishwa isisu food no how please awuthi ngicela ukuveza lengane engihluphayo imama hle man nayi uyangihlupha shame uyangihlupha isikhathi ositholayo ngiphakela nje isikhathi ositholayo nje sisispenda sike salad iphini zokudla idollar sike salad lenye muvana njalo kodwa phangana babona sophanga plus itshekile ke lapha ya ma sweets sacela usipha ma oh yebo siyabonga kafanele khona kwawu2 nje kufanele abantu abawu2 vele endlini akho bantu uzobuya manje